nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula. Ngiyabingelela kwelikamthaniya ngiyabingelela ke esizweni sikaphunga namagaba umdlovana vuma intabudla amadoda onkashana kami zaphezulu laza ngameva lenzela ngezengeza usakaza ngisentidlo sabhibhi silonda lobingelelayo uthi emsakazi imbhodi esisobofu kephi ingqezo cisha phansi nademanqolo savuka sephethana kwasemanqaba usingisefa intombi zindile maqedizizwe ofakeneni mfoka amashuka azimnikeza ucula kumshawe intombi nensizwa iphelele ekhaya esifuntweni mangakholwa ubizobona ongizomchuna babekho nabayifakaza ngoba yiba banginika indondo ngithi ke ngani zakwethu namhlanje kulona kuhlelo Isintu Sakithi uhleneke uthi emsakazi ngaphansi kuyona ke isiyeza TV njengoba ngihleze nginitshela ukuthi ngingiphathele ke izinto ezikhala kahle ngiphathela amaqhaweni emculo kaMaskandi namhlanje nginiphathele insizwa bhuti asikubingelele sikwamukele ohlelweni. Uheti yona wamwe buya phela mama buya phela mama we ihanda usankhumbule ngani isithando sami Mfowethu awutshele umbukeli lapha ekhaya ubukayo njengamanje angifuni ukukuchaza kakhulu sikhuluma nobani ohakabani okhulelephi okhule kanjani okhuluma naye usiphesihle okagcwensa emculweni waziwa ngeThole Lendidane ozalwa eMsinga eMngeni. Yes ozalwa umtshengiseni okagcwensa. Sihleli nayo ke insizwa ebizwa ngeThole Lendidane ezalwa uyena ke ubaba umtshengiseni singathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula mfowethu siyakubona enkundleni zokuxhumana omningi kuyona yonke indawo mfowethu usabalele awusitshele wenzani le emculweni kaMaskandi ngoba ungaba khona endimeni kaMaskandi kodwa uthola ukuthi ushaya ama instrument wenzani emculweni Emculweni kaMaskandi umuntu ohola iqembu ekhula amageza amahle yeah alright siyakubona uyakhula siyalazi iqembu ukuthi beliphethwe obani phambilini belihola ngokucula mhlambe kwenzakala kanjani ukuthi kuze kufike esigabeni sokuthi cha usungalihola iqembu lekhehla yini eyabhekwa kuwena mzukwana nithatha uhlaliswa phansi utshelwa kwashiya ukuthi ayinazi izinto esibona ukuthi sisukufanele uphathe iqembu engasho nje ngathi mhlambe kwabonakala mhlambe ubugagu mhlambe bukhona kumina kwase kuba khona mhlambe abafisa ukuthi ngigcine ngibe umuntu ogcina sehola iqembu lamageza amahle Mbukeli sihleli nayo ke insizwa Ithole Lendidane ke ithi ke babona ubugagu base bethi cha ndodana usungakwazi ukuthi uthathe intambo uphathe izinto zasekhaya ukwazi ukuthi uyiphumelelise ngoba siyazi ukuthi awukwazi ukuthi unikeze into yasekhaya engicabanga ukuthi kuyona ebayisinkwa bese uphinde futhi uyanyathela mfowethu usubile nesikhathi umbona ubaba ekhona endimeni kaMaskandi nawe uyilandele indima kaMaskandi yizo ubusayilandelela kude uthe uma usondela endimeni kaMaskandi wabona ziphi ingqinamba ezekele imazwe nje umculo kaMaskandi ngathi mhlambe ingqinamba noma ngeke ngithi mhlambe khona ngayinaka kusekhona ubaba kodwa ngasho ukuthi okwamanje engingathi ngisabhekane nazo azikho ngathi mhlambe sizike zacaka kangaka sezike zaba inkinga angayiboni ngingaze ngihambeni kwesikhathi mhlambe ngisangenzeka ngobe khona ingqinamba engibhekana nazo okay nayi album nikhiphile ingoma zibhalo bani noma wayefica ingoma sezinohla kwathiwa wena ngena la uzofaka ivoice noma khona okwaqhamuka nawe ingoma njengamanje zibhalwa umholo wamageza amahle ibhalwa yimini Ithole Lendidane kule album ekhona njengoba ingoma ibhalwa yona imapha amanoni ongagabisela ngayo umbukeli imapha amanoni nomelodi noma amabili ongasipha wona ukuze sibone ukuthi ngesikwazi ngesiphinde sifica ingoma ekushoba isizwe sethu omunye umuntu eyakhe bafwethu ngiyahamba manje ngiyahamba ngiyele ekhaya mntana ngiyele ekhaya mntana ngiyele ekhaya ungababona bengathi bayagula nje abazala ngabegula labafana ukuba ngisangoma bengizobathwesa isho lezangoma ngithi ngiyekele manje ngifuna ukushala abafana Niyayizwela insizwa isho bukhoma nezwa ukuthi ke akholwa ukuthi ulifakiwe kodwa ke iyona isho lobukhoma esikukhuthazayo ukuthi ke abaculi abasakhula kuhle ukuthi mabefika emculweni kaMaskandi bafike babeyibona bangaba abanye abantu ngoba isikhathi esiningi siyabona izinto zenzeka mfowethu bakwamukela kanjani abalandeli bamageza amahle ngoba iqembu belingahlala phansi isigungu sonke sithi hayi sesiyakubona ukuthi kulungile bakwamukela kanjani ke abalandeli ngingakusho nje ngathi ukuthi abalandeli ngeke ngibala bamageza kuphela ngithi nje abalandeli bomculo wonke bangamukele kakhulu balibonile iqhaza engifike ngalenza bangamukela yes
engathi kube nomehluko kakhulu nami kuze kwangithusa ukwamukela kanjena emculweni ngamaskandi. Siyakubona yini emsebenzini wakho kuya phambili uba nengoma edalabhayo? Ngisho ngithi emculweni ngamaskandi vele acula igospel. Noma ngeke ngize ngithi mhlambe khona ngoba ngimtalapha kodwa nje ngoba ukhona ingoma engathiwa izihawu. Yes. Ngoba akusonto kakhulu emculweni ngamaskandi. Njengoba usuloku ufikile bakhona sebeke bakuchukuluza. Akekho ngathi sengike mhlambe ngadonsisana naye. Akekho. Abekho mhlambe futhi ngathi sebeke bathi bafuna ukudonsisana nami. Siyacela kubona bonke abalandeli bomculo nabalandeli ke nje bomculo wamageza mabeqeda ukubuka le interview esinayo namhlanje neThole Lendidane bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe. Siyathembisa kubona bonke abantu ke abakhona ukuthi kona konke abakufisayo so lokho sikuletha kancane kubona bangadikibali kuphela mabe-subscribe bami bayopressa notification button bazokwazi ukuthi bathole konke ke esikwenzayo ngaphansi ke kwaloke uhlelo Isintu Sakithi. Mntaka baba, endabeni yemicimbi njengoba ufikile endabeni lamaskandi kuhamba kanjani? Ngoba siyazi ukuthi umculi ukhuliswa imicimbi esikhathini esiningi asasetshenziswa kakhulu noma esebenza ama-CD kodwa abantu sebenobugebengu obuningi ababenzayo ku WhatsApp bayishare ingoma. Mhlambe emicimbini kuhamba kanjani? Ngoba ngiyachaza phambilini ukuthi ayikabikho ingqambe engisabhekane nazo kangako. Ngasho ukuthi imicimbi ikhona evelayo. Kukhomisa ithemba mhlambe liyabonakala liyaphambili. Nangomhlelo omcimbi lapha ekhaya uyabuka uyakuzwa amagalelo akho uyawezwa yini ongamthembisa yona angafike ayijabulele mangase kuthiwa ukunikeza ithuba lokuthi uyaqasha? Engafike ijatshulele umhlelo omcimbi ekakhulu engake ngithi engajabulela abalandeli kakhulu qala bephinde ijabulele lokho akawubefisa ukuthi mhlambe ngizomenzela kona. Yes. Ukufana nokudlala nje lapho angasho ngithi angiboni khona la akangeke azacothiseke khona. Insizwa mawuyinikeza ithuba nje lokuthi uyiqashe iyakuthembisa ukuthi na kanjani abalandeli bazofika bazothenga amathikithi. Iyathembisa futhi ukuthi abalandeli abazobe khona bethenga amathikithi ngeke baze bayisole ngoba into ezofika iyenze stage into ejabulisayo into ethokozisayo okuyona ke into efunwa abahleli bomcimbi mfowethu ngoba siyakwazi ukuthi insizwa ematasa uyaphithizela njengoba futhi kusuku likanje mfowethu amazwi ongabhekisa kubaculi abasakhula indimeni kaMaskandi ukubakhulisa nokubakhuthaza ngathini ngoba ziningi insizwa esakhula emculweni ezibukayo njengamanje. Esikhuthaza ngasifaka ngathi nje kibo bonke abaculi angathi basafika endimeni kaMaskandi. Yes. Engathi bengayibamba iqine. Bazi ukuthi mhlambe le ndlela abayithathayo. Yes. Ingasi ibe nzima ingasi ibe lula futhi. Yes. Akukho mhlambe ngathi kulula empilweni kahle. Kusho yona ke insizwa ukuthi asibambe isiqine kona konke esikwenzayo sibe nethemba sikholele kuthina siphinde futhi sibe yithina. Ngisiyazi ke nganza kwethu ukuthi ke insizwa ematasa njengoba isho ukuthi akaba nenkinga yokuhlelelwa noma yokuqashwa emicimbini ehleliwe njengoba ke ikhona ke nathi namanje futhi ke iyaphuthuma ke ngithembayo ukuthi ke bonke abantu bakuthokozela ukuthi sibe nayo. Mfowethu amazwi nje ongawadlulisela kubalandeli. Ngaba ukubonga nje ngiqale ngibonge Kwisiyeza TV. Yes. Ngibonge futhi uthando nje engitholayo kubantu bonke nesupport yonke. Yes. Engathi bengaqhubeka njalo amageza ohleze ebenzela izinto ezimnandi ngaso sonke isikhathi. Awusiphi umuco owodwa mfowethu owawushaywa indidana owodwa nje mntaka baba sesiphetha? Mina ngathi ngizambela lenqotho ngahlangana nesalukazi salindaba sathi mntana la wethi yona wami buya phela mama buya phela mama we. Sibambe mntaka baba sibambe mfowethu siyathemba ke ukuthi nijabulile ke izingane zakwethu iyona ke insizwa ke lebehleli nayo Ithole Lendidane mfowethu mhlambe ngasidlulisela indlela zokuthi utholakala kanjani umsebenzi wakho utholakala kanjani abafuna ukuthenga umsebenzi weqembu. Ngathi nje uqala ukutholakala kweThole Lendidane abantu bengaya epagini lapha ku Facebook bebheke iThole Lendidane bephinde mayefuna ukuxhumana nayo bayithole number 079 yes 567 yes 0245 siphinde 079 yes 567 yes 0245 lapho sebethole iThole Lendidane ke lapho. Iyona ke insizwa abantwana abakaThixo ozokwazi ukuthi uyithole kulezo inombolo ekhona lapha escreenini. Okwakho nje ukuthi uhlale kanjalo uqhubeke usupport umculo walo nomculo ke wamaciko ehlangene ngoba wonke asuke nenhloso efana mengene studio. Kuyamsakaza ukuthi uNkulunkulu anibusise siyabonga kakhulu.